Babukele emakhaya sanibonane siyanibingelela egameni elingaphezu kwamagama onke igama lenkosi ethu Jesu Kristu umNazaretha longcwele. This is your Apostle MJ Shabalala from Eagle Mountain Prophetic Ministries International. Babukele emakhaya sesifike esikhathini sonyaka lapho sithi khona ke we are crossing over to the new year, to the new season. Babukele emakhaya siyambonga uNkulunkulu ngonyaka ka 2025 ube muhle uNkulunkulu empilweni zethu kepha manje sekuyisikhathi sokuthi sithi cross over to 2026. Uyamenywa ke mbuke lapha ekhaya kuyinkonzo enkulu esizobe sinayo lapha eThekwini eDurban enumber 17 Melina Street South Beach. Sizobe silapho ke egameni lenkosi ethu Jesu kuyinkonzo ka cross over, sobe sithi cross over to 2026. Unyaka lapho silindele khona imangaliso, ibusiso zikaNkulunkulu, ama breakthroughs zikaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Uyamenywa ke mbuke lapha ekhaya konzo yethu ke izoqala ngo6 o'clock ntambama egameni lenkosi ethu Jesu, don't until late egameni lenkosi. So ningaphuthelwa mema bonke abantu asiphumeni ngobuningi bethu egameni lenkosi uJesu. Siyongena kahle onyakeni omusha, sikhulekile sathandaza. Hlanganyela nathi ke ngomhla ka 31 December 2025. uNkulunkulu omusa akubusise mbuke lapha ekhaya useza. God bless you.